Eh mzala. Eh mzala, ambasha. Eh mzala, ngifuna sibuyise phela umshefana. Kuphi mzala? Senze imovie yomshefana. Nina mzala. Ah, phela siphela sithola usidudla manje kunzima ukuthola isidudla. Ukuphi isidudla? Ah, ngazi zala singamthola. Mina ukuthi manje mina benza umshefana manje anginazi isimo. Uzobuba wena mzala. Mina mzala. Eh. Ngizoba ngungunyana. Uzoba ungungunyana mzala. Ngizoba ngungunyana mzala. Uzokwazi uba ungungunyana. Ngizokwazi mzala ngizoyishaya uba ngungunyana mzala. Uyamkhumbula? Ngiyamkhumbula mzala ungungunyana. Wenzani? Hayi. Aje muntu lo uyethandeka mzala. Uyethandeka. Hayi uyethandeka mzala. Yini oyithanda ngaye mzala? Mzala. Noma lapha kade mina eminza khona mzala. Kade Thanda ukuminza kwakhe. Yebo mzala. Uminzela kamnandi. Kade bemlengisa umzala, kade enzani. Awumdabukelanga lapho mzala. Ngingamdabukela mzala. Hey mzala. Wawuzokwenza njani? Awuzokwenza njani mzala? Uzolenga njengaye. Uzolenga njengaye mzala. Mlenga kanje umzala. Nangesikhathi egibele esihlalweni. Nangathi egibele esihlalweni mzala. Hayi mzala kumele sibabuyise ngempela. Ngoba impela nje mzala ngiyabuka ukuthi ontanga yakho mzala bakude manje. Hey. Hey bakude. Mabuka yo TV nje. Yo TV. Hayi nabe ngiyo TV mzala. Ake ungene kuyo TV mzala. Hayi mzala. Ake ungene kuyo TV. Kanjani mzala? Uye lapha kuyo TV. Uyayibuka iyo TV. Ehe mzala. Kumele uye lapha. Okay mzala. Ngifuna ngiye mzala ngiyongena lapha. Enye into mzala ngifuna sivule isonto uyakwazi ukutolika. Eh. Ukutolika uyakwazi eh. Ungitolikele wena mina ngishumayele. Hambe nawe sivule itende. Yebo mzala. Ungakwazi mzala. Ngoba right mzala. Eh manje ngenza abantu bazongisola phela. Ngoba ngibona ngihamba nawe. Nebandla seligcwele. Bazokusola mzala. Bazongisola. Bazothini? Eh bazokunuka uyabazi abantu mzala bakhuluma. Bethini wagcwala ngayo kuleli sonto. Bazokhuluma mzala. Bebona ngihamba nawe mzala. Ah bazokhuluma mzala. Eh bazokhuluma mzala. Babe bengisola bethe khona into engiyisebenzisayo. Abe bethi ngiyithakatha. Bazothatha bazothatha bathi athakatha. Eh mzala. Bazosola njalo mzala. Ubona kanjani? Yebo mzala. Hayi kusho ukuthi kumele senze umvumo umshefana. Kuzomele senze umshefana. Sibone soqala sibashuthe. Kumele sithole isidudla kodwa. Qala sithole isidudla. Hayi isidudla omaziyo. Paul. Manje wafuna isidudla wasabukisa ngani? No, ngimbuza asikho isidudla saziyo. Hayi asikho isidudla ngisazi. Noma uze wena. Isifike kanjani lapho manje? Mzala ngiyalunga. Eh mzala. Ngiyalunga. Mzala. Afunde isiXhosa. Angalunga. Use right yena vele. Akalunga mzala. Angalunga. Hayi angalunga mzala. Angalunga. Angalunga mzala. Sifike kanjani ey'dudleni manje? Eh mzala. Sifike kanjani ey'dudleni? Ngalunga mzala. Hayi lutho kumele